Ingadza kwethu ngizoqala nje ekuqaleni komcimbi. Sibonga umcimbi wahamba kahle imother of all. Eyayihlelwe umuntu engihlonipha kakhulu. Usisi uZimiphi kubuyela. Mina ngokusebenza ngenza ukuthi ngibe stage manager. uZimiphi bayazi abantu ngimhlonipha kakhulu ngoba ngimhlonipha ngoba ukuthi udade wethu ngisho izingane zakubo ziyazi indlela engimhlonipha ngayo. Kwanaye uyazi indlela engimhlonipha ngayo mina. Ungiphathe kabi uma ngizwa igama lami lithinta kabuhlungu kangaka. Ekubeni mina ngixhumana naye. Ngenza ukuthi angeke ngiqale la. Umcimbi waqala kahle ngasebenza ngabe stage manager ngakuhambisa ngokwesikhathi. Ngiyafisa ukuthi lo live lo record ngoba angifisi ukuthi abantu abanye abangekho la bangayizwa lenkulumo. Ngawuhambisa kahle umcimbi ngokwesikhathi. Ongangokuba mina ngangiphambili ngo30 minutes. Isikhathi ngangisigodlile ngisifaka ephaketheni. Ngenzela ukuthi noma ngabe kuthiwa khona iartist elisele kube sure ukuthi liyadlala ngoba ke kube inkinga la eThekwini uma kunemicimbi ngoba amaphoyisa mayisefika ethayavala. Uma amaphoyisa ezovala ngo4 o'clock amaphoyisa la eThekwini akenze sure ukuthi ngo2 asefikile. Wahamba umcimbi wahamba kahle umcimbi waqhubeka. Ngila ngikhona ke manje kuthenini indaba kaMthandeni ingena kanjani. Sengifuna ukuveza ke lokho ke manje ngoba ikhona okusihlanganisile. Inganza kwethu liyafika icokama. Akufiki lona kufika uMasondo njengokujwayelekile. uMasondo uyangena uyabuza ukuthi bafowethu ubani okuyena odidiyela stage bese yakukhathide mfoka ngobe ahamba ikhathide meyakukhathide afika ukhathide mfowethu mina ngo-MC umuntu okuyena ophethe stage uNcushela nangempela uMasondo eze kumina athi uMasondo mfowethu uMthandeni kade edlala komunye umcimbi ngiyacela mfowethu ukuthi sisilethe yebo ngiyavuma kodwa ngiyacela ukuthi ngana kwethu uwakhe iplane ukuthi sikwazi ukudlala bese ngithi mina Masondo ngicela ukuthi mfowethu ngoba nami ngiqashiwe ngicela ukuthi ngithathe ngidedela abanikazi bomcimbi bathathe isinqumo bese bebuyela kumina uma bengabuyela kumina bese ngisithatha isinqumo mina njengo stage manager njengoba ngijwayele ukwenza okokuqala ke ngingakaqhubeki la ngikhona kumaskandi ngenza ukuthi konke ngifisa niyazi not nje kumaskandi kuma event kuma event umculi kuyenzeka aqashe imicimbi emithathu afika umculi eze kuthina njengo stage manager athi bafowethu njengoba ngila ejozini ngiqashiwe eGoli ngicela ukuthi ningidlalise phambili kuze ngikwazi ukuyosebenza kwenye indawo kuze ngoba masokhuluma iqiniso ngenza kwethu imali enikezwe abantu abaculi akuyona imali enough kubona abaculi banezindleko eziningi angisho ukuthi ngikhulumela abaculi angisimculi mina kodwa awukwazi umuntu mayetholela enye itoho ukuthi angayi uyodlala awukwazi ungamnikeza indawo ukuthi akahamba ayozama enye imali ngoba njengoba siphile ngenza kwethu siphila nemndeni yethu uyabo abanye abantu kubhekwe bona emakhaya awukwazi ukucindezela umuntu ngomuholo wakhe azothola phambili bese ngithi mina ngicela ke Masondo sengiqhubeka nendaba bese ngithi mina Masondo ngicela ukuthi ke mfowethu bathathe isinqumo bona bese bebuyela kumina bese ngisho ukuthi nabathini bese ngiyangempela ngikhulume noHlongwane noshatha bese ngithi mina Tjatha nawe Hlongwane ngicela ukuthi bafowethu thina singasithatha isinqumo asithathwe yibona ngoba umcimbi wabo siqashiwe thina bese emva kwalokho uHlongwane ayekhona bese bona besithatha isinqumo bona bengabusabuyela ku stage manager okuyena bamnikeze inhliziyo yomcimbi ngaza kwethu uma ngu stage manager okokuqala ukuthi umcimbi uhambe kahle ulele kumina ukuthi abantu bajabule umcimbi ukulele kumina mina ngenza kwethu kulele ubo stage manager ngayifundiswa uSibu wayeshaya ubasket abambiza ngomduna benayo uHlongwane uChris ibona abantu ke laba bangipheka kulento kubo stage manager ngangisebenza nabo ngisemncane ngikhumbula nje uPucuze iqala ngangisebenza nabo uPucuze iyakojozini ngisebenza nabo endaweni eziningi nje ngisebenza nabo even ngisho kuKhahlamba uHlongwane indawo eningi nje ngisebenza nabo ko le ku Big 5 ngisebenza naye kumgangela ngisebenza
ingoma kazwelonke ama-event amaningi engawabala engisebenza kuwona mbuso wamaciko ngisuke ngisebenza yena into engifuna ukuyibhala lezo la engikhona-ke sekuthenini-ke bese bona bethatha isinqumo bangabuyeli kumina njengo-stage manager. Okokuqala la ngikhona kwakuzodlala ukhuzana bese kudlala uMthandeni bese kudlala uJumbo. Engicabanga ukuthi labantu bobathathu kuthiwa nama-guest kakusho njalo into enjalo ngingixolele ngaza ukuthi ngihlalele emalenkeni lento yesilungu bengayazi bacula bama-guest labo bese kushintsha thiwa uMthandeni uzodla uJumbo uzodlala emva kwakhuzana bese ngibuza mina ukuthi uMthandeni uyakwazi lokho. Okokuqala lokho vele njengoba kucashwa ngokuthi uMthandeni wadlala esikhathini wadlala wafika late vele uMthandeni udlala esikhathini uzodlala esikhathini ngesona esakhe ilapho ke ngifuna nizwe khona kahle uzodlala esikhathini sika Jumbo asakwazi kuba ne-excuse ukuthi uMthandeni ufike late. Okay ngiqhubeka bese ke irun program uhamba umcimbi uhamba umcimbi badlala abaculi mabedlala abaculi bese kuphoqa ukuthi kumele estage kungene umdumazi kungene ezechala bese kube umdumazi labacula bekho bayazi abahleli bemcimbi engikuthandayo abahleli bemcimbi bakhona la kulabo live no MC futhi bakhona bala kulo live no stage manager abanye bakhona bakulo live nganza kwethu ukho engifisa niyazi thina esuke so stage manager kusuke kulele kuthini ukuthi nina njengabalandeli nijabule ukathi umfokahlongwane mayikhuluma ngelinye ilanga athi uNcushela ngicela nenze sure ukuthi umcimbi manje uphethe awuthi umcimbi uhamba uthi umcimbi awusuke njengebhanoyi ngenxa ukuthi umcimbi mele uma usuka uyaphezulu ungathi umcimbi uphinde ushone phansi ngoba abantu bazoze babone ukuthi la kudlalwa ngathi shoes sizela mahala abantu mele senze sure ukuthi ngasonke isikhathi ba happy bese ke bengatholakala abaculi lapha ngokwesikhathi vele sesishayibile vele sesiphambili isikhathi kakhulu akekho umculo ongathi ueli bese ngithi mina bese ngehlela ngezansi ngiyobheka umdumazi nezecala abantu laba engibahlonipha kakhulu ngokwezinga lomculo wabo mangithi ngiyababheka bekho okay bese ngithi mina Masondo ithini into yini bese ethi Masondo mfowethu bathe bazobuyela kuthina bakaphumi nesinqumo bese ngithatha ucingo lwami ephaketheni ngifone nge-airtime yami ngifonele uZimdolla ngimfonele kathathu mangimfonela kathathu angabamba ucingo lami bese ngibiza uMashudulla beno Kiss Before umuntu wayezongena emva kwami kuKhalamfazi bese ngithi mina ngenza kwethu ngifuna nibe ofakazi balento ukuthi imina othatha isinqumo lethi Kiss Before Mashudulla Khalamfazi bafowethu abaculi kumele bangena bekho kune artist elready stage else backstage li-ready le artist angikhuluma ngomuntu osazoqoqa bafowethu ngoba imvula iyanetha abantu balinde abaculi ngicela ukulifaka uyezwa bona phela vele uKiss Before bena Mashudulla kumele bezwe ngami njengo stage manager kumele ngibatshele la ngempela bamfaka wadlala uthe mayisedlala kwase kuqhamuka uZimdolla uhamba phambili uyashesha ngemuva ulandela uBabajini Nkosi yami yakwagumede kwangoni ulandelwa yona bese gibele stage mayigibele stage bese icisha ingoma mina njengo stage manager angifuni abantu babone inkinga zethu ezikhona estage okokuqala mina ngangakwazi ngangingazi mina ukuthi mhlambe kune trap ekhona ngomthandeni futhi ngangingazi mina ukuthi uMthandeni akufanele adlale lapha uma ukuthi kunento yayikhona ukuthi uMthandeni akangadlali kumele ngitshelwe mina ngoba mina uMthandeni uyazi naye uyangeke adlale mina mangithi akangadlali uyangeke akwenze lokho okokuqala nje uMthandeni wafika kugcwalisa uqala sise Moses Mabhida umcimbi oqala kakhuzani loyo mina lo ngahamba ngaya kuMthandeni ngakhuluma naye wathi mina
uzongena ingoma ukuthi abonge umcebo uthi impumelelo. Ngase ngithi mina akufanelele ukuthi udlale. Wangilalela mina. Uyezwa? Wasuka. Noma ke kukhona okwenzeka kodwa yena wakwazi ukungilalela sengikhuluma naye. Ongakuba ngaze ngakhuza abafowethu beza kuyena, ngabakhuza mina. Ngakhuluma naye eceleni. Wahamba futhi walalela wahamba. Okunye ngifisa futhi understand. Ngaza kwethu uma thina singo stage manager lapha estage okokuqala imini osuke control ukuthi kwenzeka noma ngabe yini ekusuke kumele yenzeke ngokohlelo. Angene kuzimi bafika acisha ingoma bese mina ngihamba ngiya uMthandeni ngifike ngimhlebela ngemuva bese ngithi mina mfowethu ngiyacela ukuthi ngenzeke into eyinkinga la, ngicela ukuthi njengamanje uqede inkulumo eqedwe ungabusaqedi bese ethi umshovu kumina bese ngibiza njengoba ningibona ngime eceleni ngikhuluma nomshovu bese ngibiza umshovu athi bhuti wami ngiyacela usathe umlinde sale seqeda bese ke qeda bese ngimkhipha kanti uZimbi usefikile ukuhlutha umbhobo letha behlisa umbhobo bese ngingena phakathi kwabo ngikhuluma ngevideo ngena phakathi kwabo ngoba angifuni abantu laba abalapha babone inkinga thina esinazo abantu okokuqala mabeze emcimbini basuke bezojabula inkinga esinazo thina sikwazi ukuyiveza uyabo bese ngikuvikela bese uMthandeni bese ngithi ngimphusha ngapha kwami esiwa ngabe bese yena ngiyaxolisa kodwa ngiyabonga ithuba bese ehamba lapho udadewethu bese banenkulumo abanayo esembhobheni mina ngesikhathi ngisuka ngibona ukuthi uZimiphi nganza kwethu mina uZimdolla ngimhlonipha kakhulu naye la ekhona ngeshow yakwazi lokho ngiyamhlonipha angigcini ngokumhlonipha ngiyalazi izinga lakhe ukuthi yena ubani empilweni ngiyamazi ukuthi ukuphi okungiphatha kabi ukuthi uma abantu bakithi bela bekhona ngathi singabantu bengasihloniphi thina ikhona into esiyoyenza thina iphumelele okokuqala mengantshela nje mina uZimiphi indlela engimhlonipha ngayo ukulevel yoma uZimdolla okokuqala ngokwenkolo mina naye sama Nazareth angikwazi ukuthi ngamhloniphi okokuqala nje lokho uZimiphi uganile unkosikazi womuntu okokuqala ngikwazi ungamhloniphi ongangoba noma yena engakwenza lokho akwenzayo mina ngikwazi ungamhloniphi yena ngoba yena unkosikazi womuntu noma yena engayenza lento ayenza kumina ongakuba mengantshela iqiniso mina uZimiphi emsakazweni ngimbuzile ngomsombuluko ngathi mina uyangitala lapha uZimiphi kumina wathi kumina wena msulu kaNyok mina uZimdolla ungithuke ngoma wami ngasho kuyena ngifuna nonke niyibuke lento niyibuke ukuthi lento ngaphendula ngathini kuyena mina ngifuna ifundwe nina nami ngifuna niyibuke lento wathi kumina msulu kaNyok ngathi mina kuyena akulungile dadewethu kodwa ngelinye ilanga uyolizwa iqiniso ukuthi lithini ngoba njengamanje awukafuni ukuzwa elami isayidi kodwa lenhlamba ayingifanele mina njengoba ngazi ukuthi mina ngumfweni igama lelo engalisho kuyena angaze ngimphendule ngenhlamba mina ongakuba mina namanje ngisamhlonipha kodwa yena uma ekhombisa ungangihloniphi angazi yini edala lokho mina okokuqala lapha uma ukuthi uZimiphi yena wayenenkinga noMthandeni ngamela ngitshele mina uthi uNcushela angithandi uMthandeni adlala emcimbini wami mina okokuqala into engiyenzayo ngithi ngiyenza ngoba ngazi ukuthi uZimiphi mother of all zonke izingane zakhe kumele zenze ayiphathe ngendlela eyodwa njengoba udadewethu mina kumele ngimkhafe uma ngisuka ke stage kade ethi yena Fuseke sengiyakuyena mina ngithi mina Zimiphi uyi-public figure wena awukwazi ukukhuluma nomuntu ngalendlela okhuluma ngayo okokuqala kunabantu la bese sifuseke wena esho kumina mina njalo into engiyenza ngisiza yena njengomuntu wakithi kodwa yena mina ngiyinto engelutho kuyena anginankinga ukungabi lutho kuyena mina ngiqala ukusebenza ngemother of all mina ngenza kwethu imicimbi eminingi ayikho imicimbi engasebenzi kuyona kaMaskandi ayikho imicimbi engasebenzi kuyona kaMaskandi kodwa engenza kwethu uma igama lami lizophathwa ngalendlela liphathwa ngayo ngisho obaba abafowethu obhuti odadewethu ngeke bakuvume lokho uma ke ngenza kwethu mina ngingafanele ngikhulume ngento ehlele mina kumele kukhulume bani elabale ligama lesiNcushela
ubani okumele ayidefend kanti kakusholana kuthiwa umlomo ishoba lokuyiphungela. Nganza kwethu bengikuningi kakhulu bekuyilokho ebengifuna nikwazi ukuthi uZimiphi mina kangihloniphanga akagcina ngangihloniphi lapha emcimbini wakhe. Ukuphindile wakudala wakudalula ukuthi mina ngomsuka wami akunankinga ke mina. Lo msuku akhuluma ngawo ukababa onganguba lo wamsuni lo yana akhuluma ngawo yena njengoba ngokababa ubaba owaziyo kwamina ngiwazi. Kodwa nganza kwethu kwesinye isikhathi ke kuthiwa inhlonipho ibalekile. Bafowethu anginanxana umuntu mina kumaskandi futhi akekho umuntu engoba nenxa naye. Mina mangiphathisa uhlelo ngisuke ngisebenza ngendlela ekufanele ngisebenze ngayo. Naye la ekhona noma kuthiwa ubuka lo live noma ngabe kuthiwa ngiyafisa ngane yakwethu wazi ukuthi mina into engangiyilindele ngangilindele ukuthi wena njengoba usuwenza iphutha wathukela lama artist phambi kwabantu abathenga amathikithi bavota bezemcimbini wakho. Iblame uzoyishifta kumina ngoba mina mangimbuza ngithi mina uyagadla emsakazweni ngimbuza with a smile ngenxa ukuthi yena ngifuna abone ukuthi mina ngikho la ekhona yena. Uyabo uma ngingekho la ekhona yena ngifuna lento yena ayilethe kumina ukuze yena abe covered ngokomsebenzi wakhe. But yena wahluleka ukwenza lokho. Wakhombisa okukhulu kunalokho akwenza estage phambi kwabantu. Okokuqala mina abantu bangihlonipha kumaskandi. Mina likhe artist engangihloniphi. Onke ama artist angihlonipha mina. Mina isinqumo esisho ku artist mina bayasenza ngenxa ukuthi baza amagalela ami kubona. Mina ake ngenze umzekelo kade silapha emcimbini kaSigwebo. Kwafika uSaliwa wathi uNcushela mfowethu ngiqashiwe komunye umcimbi la sinocefu uzile. Usicela ukudlala phambili bese siyahamba sikona umcimbi. Ngase ngithi mina Saliwa angikwazi unganidlalisi ngoba le mali eniyoyithola laphana angikwazi ukuninika mina. Uyezwa? Kufanele ukuthi mina nihambe nelaphana ngoba nina nisemsebenzini. Noma nami ngisemsebenzini kodwa mina njengenduna yenu kumele ngibuke ukuthi nina kumele nisebenze nibe happy. Onjani ke lo kuthiwa mina angamdlalisi. Okokuqala ngifuna nikwazi angixhumani mina noMthandeni. uMthandeni akanayo namba nami anginayo inamba yakhe. Kodwa mina into emele ngiyenze kumele ngisebenze ngokweqiniso ukubona bonke abaculi. Uyabo? Angikwazi abahleli bemcimbi bayazi. Kwenganza kwethu konke kufuna uku-understandisa yona. Engifisa nikwenza ukuthi nikwazi ukuthi uma kune artist engimele edlale or elinye or lingekho thina njengo stage manager uma ukhona umuntu oshiwe isikhathi uma kuvuleka ispace sike senze ishow ukuthi umuntu siyampotshisa kuze iprogram irun iqhubeke. Yezwa lonto. Manje uma kuthiwa mina okokuqala angikhulume nje iqiniso lapha kwi-Mother of All ayikho constitution engineweyo nengisebenza ngaphansi kwayo. Ngisebenza ngokwazi ukuba ngithemba bona ngoba bengazi ukuthi mina ngazi umsebenzi. Angikwazi ukwenza into entsha emcimbini wabo. Nganza kwethu kwithimba lonke le-Mother of All. Ngiyabonga ukusebenzisana okuhle. Ngibonga nokungithemba kwenu. Neqiniso nalenza kumina ngiyabonga. Kodwa ngithi indlela engaphatheka ngayo laphana ayibanga yinhle. Uma ngokuba laphana ngangihamba nomuntu wami. Mangihamba nomuntu wami uyangibuza ukuthi kanti isithando sami nisebenza kanjani kulento ngamaskandi. Ngathi mina isithando sami into yamaskandi into yabantu abangamabhinca, abantu abangafuni uku-understand izinto. Ekumele umuntu uzohlala naye umchazele. Uyabo ngimkhipha kule indlela ayiphoxeke ngayo. Ngifisa nazi indlela engaphoxeka ngaphoxa phambi komuntu wami. Indlela isitho sami esehla ngayo. Ngithuka umuntu wesifazane oseganile. Uyabona indlela agani lo muntu uganile bafowethu okokuqala ngiyamhlonipha mina. Uyabo ngoba umuntu wesifazane ke ngizwe kuthiwa mina uyithuluzi lendoda yakhe. Mina noma ngahlonipha ngihlonipha indoda yakhe. Uyabo ngihlonipha indoda yakhe kodwa yena akazange ukungihlonipha mina ahlonipha isithunzi sami. Nganza kwethu ngibonga nje nendlela engithema ngikhuluma ngayo nani ngithi ngifuna ukuchaza lento nakwamukela. Bengifuna ukuchaza lo side lami kodwa okunye engizobuyela khona ukhosini FM ngiyacela ukuthi babe nobulungiswa ngoba kulo amsakazo loyana njengoba singabalaleli bawo
mina nje ngifuna ukukhulumela mina kulabantu ababalwayo bamamiliyoni ngomunye womuntu nami ohlanganisa imiliyoni kulola cause kungiphatha kabi uma ngithi ngizama imizamo ukuthi ngiyikhulumele abantu bezwe bese mina ngingalitholi ithuba okuqala lokho uma ke lo msakazo lana uneqiniso ngiyacela ukuthi usebenze ngokweqiniso angingabi khona umuntu okwazi ukuzocanasa emakhanda ethu noma singelutho kodwa kangabi khona umuntu ozokwazi ukucanasa akhuluma okhosini athi ngikhuluma ngale mbebebe yomlomo okay ngiyavuma nginayo imbebebe yomlomo okay kodwa akakwazi ukubeka kanjeyana yazi mina ngavusa uma ekhaya wathi uma mfana mkwezakalani nakho ngizwe igama lakho lihamba phezulu emoyeni ngathi mina izinto lezo kuyancokolwa ngenxa ukuthi ngifuna ukum-understandisa umuntu omdala ukuthi kwenzakalani uyabo kuyimanje uma ngimtshelile mina ukuthi ngibizwe ngomsuni wakhe okokuqala ngifuna ukwazi uma mina ngingamlwela uma wami ngingayilweli mina ubani ngizomlwela umfana onjani othi mayizalwa abaleke kungena igebengu ekhaya ajomba ukuthi ashiya abantu ekhaya ashiya amantombazana ashiya abazali ashiya yonke into umfana onjani loyo angilona igwala mina kodwa angikwazi ungayilweli mina nganza kwethu ngiyabonga ithuba abafowethu eningiphe lona nendlela enenze ngayo kuningi ke okushiyo kuthiwa ukukhulumile ngami wazi waya ngisho kwigagasi FM waya kuyivumo nganza kwethu uma kukhona okwaniphatha kabi nina izihlobo zami ngathi mangiphuma ekhaya wathi uma kumina nganami njengoba uhamba manje uyeThekwini konke ngifisa uyazi ukuthi inhlonipho umphako wendlela nani nganza kwethu ngicela nehlise ukucasuka kwenu nina enithi nabakithi ngiyacela nehlise ukucasuka kwenu uzimiphi ngiyamhlonipha mina ngokwelevel yakhe noma inekhombisa ungangihloniphi kodwa sengicela mina nenzele mina nimhloniphe niyezwa ukuthi kanjani ngicela nje nikuyeke lokho nganza kwethu nikekele yena uyabo nikekele yena thina sike sithi thina kaZulu ukuxhumana kwabantu baxhumaniswa imimoya uyabo yena lokho akwenzile kumina uma ukuthi mina idlozi lami liyaphila noNkulunkulu wami uyaphila yena uyobona ukuthi khona into ewrong ayenza kumina ngelilanga mhlawumbe yokwehla axolisa kodwa ngisho ukuthi ngithi akaxolisa akaqhubeke yena ngoba yena uphezulu kunami mina ngiphansi akukho kubanza kwethu ngiyabonga ngicela ngishilo lesi Really, thank you.